abasitshwa Facebook, basitshwa ngamaposta, abanamandla wena uthixo ukuthi basitshwa Facebook, basitshwa TikTok, abanamandla wena uthixo ukuthi basitshwa Facebook, basitshwa ngamaposta, abanamandla wena ungazithembe nawe ubona besitshwa kanti abanamandla wena ungazithembe nawe ubona besitshwa kanti abanamandla ngemasondo ngekubo ngiyofika ngihluphe abanamandla ngemadela ngekubo ngiyofika ngihluphe abanamandla ngiyedla mina ngekubo ngiyofika ngihluphe abanamandla ayobaleka makhona njela nje ayobaleka makhona njela ayobaleka makhona njela ayobaleka makhona njela ayobaleka makhona njela ayobaleka makhona njela. Sanibonani bafowethu, ngibingelele nje enhla nasezantsi kulo lonke izwe kumuntu obuwela lo mbukiso obingelela uNtokozo Ngaxaba nguNtofontofo ngomjikelo mbuye babananga entenini esigodini sesikhonkwane eMzenze omnyama odla umuntu. Bafowethu ngithi ngizonethulela na umsebenzi omusha ka-2025 la sikhiphe khona umsebenzi kaNtofontofo. Cabanga ukuthi nizowuthokozela kakhulu. Ngiyafisa futhi abantu bengadideki. Ntofontofo kusawumjikelo kusawu Ntofontofo ukuthi ngoba ngihlukana amaqembu lesinilethela lona njengamanje lizotholakala manje nge-28 zaMashi kube kuLesihlanu loba seliqala ukutholakala bese makuphethe unyaka futhi ngiyathemba sobuya ngomjikelo lo. Ngicabanga ukuthi bakhona abantu abaningi sebemazi kodwa nje uNtofontofo nomjikelo kuseyinto eyodwa. Bafowethu sicela uthokozele kakhulu umculo nudlale kakhulu lapha enkundleni zokuxhumana zonke online. Siyathokoza kakhulu, inkosi ibe nani nisazolalela nibe nephasika elihle. Sim,